Kati thina sobe sibuye. Ayeye workshop ayeye. Ayeye kwibhokode landini uMaskandi ayeye. Ayeye kuphendukile ayeye. Abakisi insizwa sisitshovicho. Akakisi ibhokode ithi ayeye. Ake usengenile untandi intokazi enhle njengoyise ujikelele intokazi eyodwa kodwa iphenduka intombi eziyishumi nje iyodwa ngoba imisebenzi yayo. Nankonza iqeda intokazi ane phansi asigodini sakangcolosi ke namhlanje ngithi sisakhuphuka ngamaskandi ngithi ayeye workshop ayeye. Ayike buke kungijabulise ukubona ke uMaskandi sengubona intsha yanamhlanje ngibonisa uthakasela ngendlela esiuthakasela ngayo namanje nami ke ngumsakazi wayo uMaskandi le etshebile iminyama lapho ngihamba khona nosomnyama ke sengiyokhupha ngensizwa ke manje uthe ngithi ngena phakathi sithe ngithi kumnandi kuba workshop kumnandi angizwa ngala kumnandi workshop kumnandi khuphuka sithe Woman